Hallelujah. Amen. Kulesikhathi samanje bazalwane sizongena enkundleni yama-announcement. Bese ngishilo ukuthi uBabhadebe abekho phakathi kwethu. Manje abamasuluke ngicabanga ukuthi baseze futhi nawo namhlanje abekho phakathi kwethu. Sisikelina uxolisile bazalwane, uMamlizi naye uxolisile. Nobuthi Elvis uxolisile enye i-announcement ekhona ke bazalwane ukuthi njengoba birthday party yethu ihlelisiwe, siyacela ke bazalwane ukuthi sichubeke sisilungiselele. Abasafisa ukuthi banganikela ngofisa ukunikela ngakho banganikela, sichubekeni singasitopi because ngale ku-WhatsApp group bese bakhona abomama abashilo ukuthi umuntu uzobeka rice njalo. Sichubeke bazalwane ngama-R100 contribution eyama-150 i-contribution ye-Thanksgiving. Hallelujah. Amen. Ngithanda ukubonga abazalwane bakuMasina. Masina. Yebo. Siyabonga baba. Indaba. Umsebenzi owenzayo mhlawumbe singabona ngathi into encane ukuhlala lapho ubhekene ifoni lapho. No, bazalwane izolo ngihlele endlini mangihleli bafone esibhedlela ePH, bathi ubudambami discharge. So ngase ngaya khona. Mangifika angibazi abo sister lapho ePH abanye sengazi labo bese ngathi ngixoxa nabo ngesimo sakabhodwana. You know, there was one lady said, "Unjani?" I said, "Ngiyaphila unjani?" Athi ukhonza ukuthi ukhonza God's Principle Ministries. You know, sister Loya said, "I will come and visit. I saw you on TikTok." So Masina into oyenzayo inkulu kakhulu because nanoma sihamba la ezindleleni sebakhona abantu abasirecognizeayo ukuthi kukhona into esiyenzayo, and every ngama-Sunday if uposta kunabantu abaphuma ezinkonzweni zabo bajahele inkonzo yethu ukuthi sifuna ukuhlala phansi, sifuna ukuzwa ukuthi namhlanje ubani ubekaphizwe. Hallelujah. Siyabonga kakhulu baba Masina umsebenzi owenzayo. Hallelujah. Kulesikhathi manje bangcwele sizophakama thina sonke ebese singene enkonzweni yokumbonga uNkulunkulu. Emva kwalokho sizocela uSisidumbu ukuzosipha izwi lenkosi. Hallelujah.